Hey bafethu shayimini umagate. Hey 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 kunzima. Yazi kuyoshaya u5 kuyashisa kodwa isebusika. Uyishayela umoya opholile nje manje. Hayi indaba la eThekwini. Bakhala abanye eGoli nale kuleli Smith. Bafethu uyabona kunenye into engiyishoyo ukuthi umuntu uya improve if mawuzoyitshela bese uyazama ukuthi wenze lokho ongakwenza khona okunyakazayo khona okufisa ukunyakaza yabo ngobani udokotela usoyitshela ukuthi hey uyi-quadriplegia but awusenawo ama-movement ezandleni awunama-movement ey'nyaweni yabo dokotela yena uNkulunkulu wakho uNkulunkulu uyedwa akekho futhi umuntu umuntu womuntu sonke sabaNkulunkulu uNkulunkulu uyakunikeza ama test mina ngangantshela mina I'm the chosen ukuthi fanele unakekele ezinye izinto ngayibuza ukuthi hayi impilo yamade ngiqala impilo kamnandi ngishap ngashawa izandla nezinyawo ngaqaliswa kanzima impilo ngobani ngayitshela ukuthi mhlampe okay sekwenzakalile ke hayi nawu Rafa ukuze wabaleka Rafa kwabaleka yonke into yabo ngashizila kanzima yabo yabo manje ngithi manginyakazisa umzimba wami kade ngingeza umzimba wonke yezwa ngizwe emqaleni ngizwe ekhanda kuphela manje ngiyeza umzimba wonke yes unyawo lwami ngeke ngize ngiliphakamise kodwa uma ngifuna ukuphakamisa ngingatshengisa ngizame kodwa ngiyakwazi ukuthi ngiphakame ngiyakwazi ukuthi ngiphakame yabo ngiphakame and then ngiyakwazi ukuthi yabona ayikho into enzima njengokuthi ukubhenda amadolo kanje ngoba manje sami uthi uthi ukubhenda amadolo azomuntu naye phambili ngithama uyaphambili uyawa yabo kodwa mina yenzeka ngiyakwazi ukulibhenda ngiyakwazi ukulibhenda yabo nje ubusuku uhamba phamisa isithende sakho uhambe phamisa isithende sakho uhambe uphamisa isithende sakho uhambe uyabona lokho uyakwazi ukuthi ukwenze uyakwazi ukuthi ukwenze kani awufuni ukuhamba u-exercise ukuthi igazi alihambe emzimbeni uyeke ungabi nama-pressure sores yabo umzimba ungabi ukhonkolo ngoba umzimba uyalokha yabo amadolo abhenda ayikho into enzima isinqe amadolo ayikho into enzima njengalezo zinto yabo exercise uzame lento ongayizama umzimba wakho uzokulekelela njengoba dinga intshethu ayikho into umzimba uthi ulekelele nawe uzokulekelela mawa uyekelela nawe uzokuyekelela yabo ube isigoro njengoba suke befuna ukuba igoro bayajima uze babe igoro ngeke ube isigoro ungajimanga.